performa noqhosha kulonyaka omusha emva kokuhlukanisa unyaka. So njengamanje sizoqopha umlando ukuthi uqhosha mayingena bese siphathela umuntu ohlukanisa unyaka or kanjani. Sonke ke siyohlaliswa mahlase phansi sima ngenyawo sonke ngaphansi kwethu. Siyasukuma sonke lapho. Uqhosha ngenza wakhe uyebo. Sivuka Thembala Thelula la manje Yaphila kodwa bafethu ngoba eyinsizwa engishayana iyaphuthuma isakude akabona siyishaya le ngoma le bafethu akanikhwaqambo Amoya kakhulu ngicela ukubonga kakhulu ngicela ukubonga into engiyibona la e-workshop iyangithusa kwamina bafowethu ukuthi ngiphume ngizokunika isupport engaka ngicela nishayele ihlombe elikhulu baze babahle abantu bafowethu akukho ngawusho okuningi ngaphandle kokuthi ngiyabonga kakhulu niyezwa bafowethu i-album Maqhosha ikhona i-30 rand kuphela 70 rand kuphela ithole isashisa inje ithi awukahle dala ngasho nginjani kwecila ngithi ya ukhuphule cha kunehambe ezethe engifuna ukuyiphakamisa niyezwa ezisihambele la uMC Phulabazi uyayikhuphula njengamanje sina stage khona ingoma la kule album engifuna siyivume sonke niyezwa ngifundisa ngithi wathi-ke thani-ke ngisho phakathi enhliziyweni uyayeza emjulu beza ngithi ngisho phakathi enhliziyweni uyayeza emjulu uzwina ngithi ngisho phakathi enhliziyweni Ngiyangizwela mntu ongamthandi